Wethembekile uJesu. Wona ngamalanga, ngamalanga, wethembekile uJesu. Wona ngamalanga, ngamalanga, wethembekile uJesu. Every day. Every day, every hour, you are faithful. Every day. And every day, every hour, you are faithful. UJesu Kristu inkosi. UJesu Kristu inkosi. Ngiyathemba ngivalelanga muntu ngaphandle, bazalwane. Haleluya. Ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Uthi umhlabelelo, ngibonga uJehova, umphefumulo wami. Amen. Ngicela uzofakaza, abazalwane, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngibonga uNkulunkulu ohambe nami kuqala unyaka. Haleluya. Ngingene kulonyaka kunezimpi ebeziningi empilweni yami. Haleluya. Kodwa ngibonga uNkulunkulu ukuthi wayiphakamisa ikhanda lami. Haleluya. Ngathi ngiwile, kodwa yena wangiphakamisa, ngaqhubeka naye endleleni. Haleluya, bazalwane. Okhulu uNkulunkulu umusa engimbonga ngakho kuukuthi ngike ngiphelele umsebenzi on 2022 August ngeyi-31st. Amen, bazalwane. Kuyo yonke impi bikhoyo yomsebenzi, kodwa uNkulunkulu uye wangipha amandla ukuthi ngikwazi ukuthenga isite. Amen, bazalwane. Isakumangalisa indaba yakhona ukuthi the time bengisebenza bengi right emrentweni. Haleluya. But uthe manje masangasebenzi, nemali seyiphelile, kuqhamuka intshisakalo ukuthi ngifuna uba nendawo yami manje. Haleluya. uNkulunkulu wabanomusa, wanginikeza indawo yami engihlala kuyo. Amen, bazalwane. Okukhulu okunye ngimbonga ngayo imfundiso ubaba uNsibande bekayisho on Saturday, lapha bekuvulwa khona ibranch, lapho bekabusisa khona abantwana. Amen, bazalwane. Lapho athe khona angeke umntana umbusise uphinde. Okay, mina ngibheke ngendlela yokuthi ekhaya sisebancane sesa introducewa emasikweni. Amen, bazalwane. Ukugcabha, zonke lezo zinto. Amen, bazalwane. Now ngithe mangiyi-check, ngabheka ukuthi before siye emasikweni, kusho ukuthi siqale sayobusiswa, sasiwe enkonzweni, sabusiswa. Mase sibusiswa ke manje, kwalandela amasiko manje. That's why khona nokuhlangahlangana okuye kwaba kuningi. Amen, bazalwane. So manje sengixoxa noma wami, ngithi uyabona i-mistake eyenzekileyo, uthi so le foundation kaKristu enhle, waphinde wagcina, yes, waphinde wagcina ngekaSathane. Amen, bazalwane. Lapho ke kwakumele kugcatshwe, kufakwe imithi, yonke lezo zinto. Kodwa engimbonga kakhulu uNkulunkulu ngakho ukuthi sekunjalo, ukuthi umhlabelelo ukuze icebo lakhe lifezakale. Engibonga ukuthi sekunjalo, yena akavumanga ukuthi unyawo lwami lushelele. Amen bazalwane. Wangilonda kuyo yonke indlela until today. Amen. Ingakho sithi sonke eBeneza, Nkosi uJesu uzihole kwaze kwabalana. Amen bazalwane. So ngiyamthemba uNkulunkulu, ngiyamkhuleka futhi ukuthi ahambe nami imihla yonke. Amen bazalwane. Lapho ngingamuzwa khona, angisize ngimuzwe, ngingahambi ngingamuzwa. Amen bazalwane. Ngingenzi ngenjwayelo, ngingenzi ngokuzazi, kodwa ngihlale ngisesaba yena. Amen bazalwane. Futhi ngihlale ngithobekile egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Sizohlabelela bazalwane, sibonge ubufakazi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Mbonge uJehova.